Ngisacela ukubingelela ngoMangothobana, isangoma esibholwa ngezinye esibholwa ngamathambo. Umphathi wokhubalo, usandla sensimbi, usigobo sentambo, enhliziyo ebomvu zamadoda. Umntu lwabathakathi, umanzi olwandle, umanzi ababayo. Lana-ke ngizokhuluma-ke nganazi ley'mpondo lezi. Lezi-ke sengiyay'khipha lezi, ziningi sengiy'khiphile. Ley'mpondo-ke kufike kube khona iy'mpondo zezitha ney'mpondo zenhlahla, bese kuba ney'mpondo zokuqina masikhuluma ngokuqina lapho. Nophondo lesikhonkwane sasekhaya luba khona, ngiyakutshela ukuthi nantu uphondo, uzongitholela lokhu wena, mese emva khona-ke mese-ke ngiyakwenzela uphondo, mese uyaligqiba phakathi nekhaya. Isikhonkwane sasekhaya leso. Ungalokhu ukhipha o-15,000, khipha nje imali encane uqinise ikhaya lakho, nezulu liyeza manje, nezitha nabathakathi bayangena emakhaya. Mese nginikeza nentelezi. Lana-ke ngizokhuluma ngalo phondo lolu olenhlahla. Masikhuluma ngophondo lenhlahla, kunomuntu ofethi mkhulu, cela ungenzele uphondo lenhlahla, kodwa phakathi nezitha ivikeleke, ngoba kufanele ukuthi makudonseka inhlahla mese nezitha mese siyavikeleka. Yebo, lenzeka uphondo libe lodwa, kodwa lenza izinto ey'mbili noma lenza izinto wena oyidingayo. Yikho-ke ngithi-ke impondo nazi zikhona, ziyatholakala. Lezi ngiyoyikhoriya njengamanje, nayizolo bengikhoriya ezinye. Ley'mpondo-ke ziyasebenza. Into enhle ngazo ley'mpondo lezi ukuthi uvuka kumuntu wakho, ukuthi uvukaphi, azinamthetho, azinamgomo ley'mpondo lezi, ngoba zithakiwe, zikhandiwe. Uma ufuna uphondo usho kusele 3 days, noma kuthola ukuthi uzoza uzoyilandela, uyafona usho ukuthi ngizoza ngizocela uphondo oluthize noluthize, mese ngiyakwenzela. Awufiki namhlanje uhambe nalo namhlanje, kungcono usho ungakafiki ngilenze lolu phondo leli. Sengisho ukuthi-ke zisasekhona, ziyatholakala, namabhodlela asakhona, lamabhodlela okugeza imoya emibi, konke nje kusasekhona. UMangothobana lo, isangoma esibhulwa ngezinye esibhulwa ngamathambo, umphathi wekhubalo, usandla sensimbi. Ngiyacela ukuthi ungixhume, inamba yami ikhona la kwamanye kwamavidiyo ami. UMangothobana lo okhulumayo. Siyathokoza kakhulu.